waqala mthuka keke wambiza ngamagama abuhlungu ngengwabizo lamagama because like crazy wathi wena ingane yakhe lezi zinto all of those like ubani koqala ukuthuka umunye unalento oqala ukuthuka mase nawe uyahamba uyotshela ingane yakho lapha emathuneni ukuthi ingazongibhedela nayo hamba nawe uyotshela ingane yakho mase uyokuphatha ingane zabantu wenze ngathi yakho umncane lo ujahe ingane silima umncane yami nje lo ujahe ingane hamba nawe uyotshela ingane yakho emathuneni hamba nawe uyotshela nobaba wakho emathuneni hamba fusek hlama lo phatha ingane zabantu la wenza wisdom yakho singazi nokuthi wafunda nini umethu wisdom nje wena wisdom nje usilibele ukuthi babakho uyayithanda ingane ezincane umjalo mohamba emgwaqeni hleze uhlangane nengane ezincane ngangikhenye baba wakho fuseka motshe isikhohla sababa wakho silima hlangana noma ungazongijoyela yabona umsebenzi wakho ubaba wakho yini imisebenzi yakhe mina uma uyidlozi libonakala ukuthi liyaphila likhona liya exist ubaba wakho ngoba uhambe kuhlanganisa neyane elingana nawe nje lezi kutshela ukuthi ngangijanye baba wakho wangishela nihlanganaphi nje uzubo mina umami nimsebenzi mina nginayo ubaba wena unayo ubaba mina nginayo ubaba mina upho wakho baba mina nginayo ubaba upho wakho where's your father upho baba wakho mina nginayo mina mfethu yonke into eyishoya ingithinta indawo yabona yonke into ayingithinta indawo anginandaba mina nawe wena ayingithinta indawo ayithithiki ayingithinta indawo nje ngisho ngakhuluma uzugcinephi akukho kuzoshintsha ngiyaxolisa kakhulu ngokwenzeka bandla enganeni yakho I think ingoba wavundla eswini esingenamsoco I think that's why he died or she died yabo but I understand lezi I know I'm just talking from experience you know ngiyazi ukuthi lezi zinto lezi wadlulela umntwana awubisaba right ekhanda yes ngiyazi sawubisaba right ekhanda uyaphazamiseka kakhulu kuba nezinto eziningi ezenzakalayo mina ngiyakudabukela mina ngiyakuzwela mina ube nginawo amandla ngabe ngiyakusiza kube nginawo amandla ngabe ngiyakusiza nje bethu ngokukhulu ukuphazima ngokukhulu ukuphuthuma ukuthi uyalidinga usizo awusekho right ekhanda amahle awusekho right ekhanda and uyahlanya and lento besikhuluma few days ago no amahle umnganami yabonga ngisho ukuthi yazi amahle I feel like akasekho right uyayiboka details ashe na ukuthi maybe she's traumatized yabo maybe une trauma indlela okwenzeka ngayo yabo but mina ngiyakunderstand ngiyakuzwela futhi yes ngiyakunderstand ngiyakuzwela ngiyakudabukela futhi yabo manje uphumelele umile endaweni eyodwa ngekho kushiyathi sefuna ukusebenza nawe elibig bakubalekela ama-artist wena umbulali wena lo wabulala unyoko wena wambulala uma wakho wena sacrifice ngayo ngoba la kufuna udumo nokutrenda nokusebenza noChris Brown ukuphi manje wenzani empilweni lutho wasacrifice ngoma wakho wena ufuna ukusebenza noChris Brown ngoba ufuna udumo buka manje unalutho ulatho umile endaweni eyodwa uyindawo empilweni